Ukungabibikho kwabaculi asebezakhele igama kakhulu kulomncintiswano okhona kubona uKhuzani Ndlamlenze Mpungose noMthandeni Gcokama Manqele akuzange kulehlisa isasasa labo. Cishe kuthe kusaqala nje into esiyibonile isasasa bekuwumbango omkhulu for amaciko kaMaskandi aKwaZulu Natal ebanga ne-Eastern Cape lapha abase-Eastern Cape oTornado noma Wele kaMamtshwane bekuyibona bebelela unumber 2 no3 kukhomba ngokusobala ukuthi umbango manje usungoweyifundazwe noma ke sekushintshile ke manje sekuwukuthi ke sekubanga umzimkhulu kanye ke nophongolo. Imicimbi eminingi kaMaskandi inhloso yayo kuyaye kube ukuthuthukisa abaculi kodwa lona uqhamuke nenye indlela yokuthuthukisa amaciko asafufusa. Into esiyifisayo ke thina ukuthi lo winile kulonyaka angangeni ngonyaka ozayo kungena omunye ngoba sifuna ukuthi kuqambe kuphela u10 years sekunabaculi abali10 esenza isiqiniseko sokuthi siyishintshile impilo yabo. Lo mcintiswano uzophothulwa ngedili lomculo elizokube libophela ingwazi emculweni wesintu. Balokhuzani oMthandeni oJumbo osuka Sambe intombi zamJapani bakhona nabesicathamizulu Zulu Messengers bakhona bombhaqanga ubonani Mhlongo baningi nje abaculi esibamemile ukuthi ababe khona ngaphezulu kwale top 30 ezobingenile la emncintiswaneni. Indawo yesigameko iPeople's Park eseceleni nje kwenkundla iMoses Mabhida ngomgqibelo zayo. Ukuvota kuzogcina mhla zi3 kuMbasa.